Go on, let's finish. You will live in the land that I gave to your fathers, and you will be my people. You will be my people. It means you are not yet my people. Kusho ukuthi nisengakabanga ngabantu bami. I must first give you what? The Holy Spirit. Fanele ngiqale nginikeze umoya oyingcwele. Let's go. And I will be your God. And I will be your God. Ngizoba uNkulunkulu wenu. Verse 29. I will also save you from all your uncleanness. I will also save you from all your uncleanness. Zophinde nginisindise ekungcoleni kwenu. Are you even now? Let's go. And I will call for the grain and make it abundant. And I will not bring famine on you. Because you are my people. Ngoba ningabantu bami. You carry the Holy Spirit. Ngiphethe umoya omusha. One was in Lala. Ulo wongana inhliziyo entsha nomoya omusha. So if you have the Holy Spirit, God will take care of what is in you. uNkulunkulu uzokunakekela okukuwe. If God puts His Spirit in you, He will take Uma care faka of you. umoya wakhe kuwe uzokunakekela. Because uzifake yena kuwe. So why kumele udlule endlaleni? Udlule endlaleni ngoba uphethe ilitshe la. Elingezwa uNkulunkulu. Liqinile. Awubona i-spirit of poverty sithanda abantu be-anger. Angry people, they suffer poverty. Awe. Abantu bani be-anger. Akunanto ehle bababonayo. Hamba ubabheke ubhekela abantu abagcwele ulaka. Bambasha isisi. Noma ngathenga injini namuhla ibhoboka kusasa. Dabula i-anger. Utawasha izitsha lapha sekaphula 6 yamadlazi. Wena mangalo umuntu waphula kangaka i-anger. Pheka ipapa liyasha. Stove sigcwala lo ngathi bekuphekela isociety igcwele impuphu sonke istove. Nethi ngepapa nethi ibhodonyana elincane lepapa. Thela istove sonke. Uma bophekela bobani la. Anger. Ayikwazi ukuphatha izinto. Yamosha. Yes. Me, I'm very careful. I'm very careful. I'll just look at the things you are doing. And I'll be quiet. Senior interpret. Oh. Hi, this is trouble. You already, I'm just looking at it. This person has a problem in his euro. That's why if you can cook food, you give it to me. I will eat it too. No man I take a restaurant. Boom landing lambile. Bangabang pego umuntu nyothi khahla ngitsho. Gwale ngithi. I leave it like that. Because you can hear ukuthi abantu umuntu ngifeed ienga yakhe lo man. You become, when you are sensitive spiritual, yes one. Sometimes you can feel usanga in a restaurant, alaba usiphekela idoda. Asambeni. Before what beza name ubhekele wait. So engengaka bye bye. Let's put next restaurant. Ubheke in the spirit in the person. Uzanga moya bani. Uzanga ngamoya bani. Please uyaqunjelwa la uphethwe high blood udliswa ienga. Neta uqeda ukudla hamba nongithengela ino. Uqunjelwa uqeda ukudla ienga yomunye umuntu igcwele la. Yashaya. Benza myself in and imagine namuhla istove besigcwele impuphu. They will never walk in famine again because they have what? New heart, new spirit. Ngeke bazane nendlala. Ukuswela kusinto yakho. The moment the Holy Spirit lives in you, because God must take care of you. You are His dwelling place. Uyindawo yakhe yokuhlala.
God must say, He must dress you, He must Fanele bless you akugqokise, to akubusise, maintain. anakekele. Ukuthi phela ngihlala kuwe wena. Yeah. Hey, baba. Ngihlala kuwona ngizokunakelela, I'll bless you, I'll give you whatever you need because I live in you. Ngiphila kuwe. Uyayibona le ndaba? Net ukuthi aphile kuwe kuphela. Net umvumela ezeni aphile kuwe. Uzostop lokucela, baba namuhla ngicela net umvumela aphile kuwe. Angeke usacela. Uzozinakelela kuwe. Yeah. Zinakekela yena. Ucela ngoba usesenenhliziyo enzima engamuzi uNkulunkulu. Finish. Verse 30. I will multiply the fruit of the tree I will multiply what? The fruit with a new spirit, with a new heart. Enhliziyo entsha. God multiplies whatever you touch. Iyaphinda konke okuthintayo. So uNkulunkulu anyone who aphinda. says I kuzophela ngayo multiplication, Ngiyaphinda I carry a phinde. new heart, a new Nginenhliziyo spirit. entsha, So I don't ngomoya omusha. depend on what you say against me. Angicikanga lo I oshoyo maintain kimi. the Holy Spirit in me. Nginakekela nje umoya oyingcwele kimi. I maintain the Holy Spirit. So every land I step in, Konke lapho God nginyathela steps khona. there. uNkulunkulu uyanyathela. Everywhere I step, God Konke steps. ngila nginyathela khona uNkulunkulu onyathelayo. That's why He said every land ozonyathela kuyo ngizokunika. Akathi uyocela la uyonyathela khona ngiyakunika. Because why? You have brought my spirit to touch the place. Ngoba ulethe umoya wami ukuthi uthinte leyo ndawo. As you touch, I give you. Usayithinta ngiyakunikeza. You won't pray for that house. Angeke You uyikhulekele just leyana. go, I want a house there. Ngidinga indlu lapha. I step. Ngiyathela. When I step, God says, I Manyathela. give you. uNkulunkulu uthi ngiyakunikeza. Because my spirit is in you. My spirit is in you. Umoya wami kuwe. Understand what the Holy Spirit does. Qondisisa ukuthi umoya oyingcwele wenzani. Yabona akathi niyozithandazela uthi because niphethe umoya omusha ngizonika. Nathi ngalo moya niuphethe wami. I will what? I will give you. Sonikeza. Ngawuphathwe stress ngidinga lokho ngithi no you just wake up. Vuka nje. Oh, angina grocery. I'm just going to walk around Shoprite. Azohamba hamba I'm nje. just going to step there Nginyathele neDeshoprice. praying in my spirit. Khuleka ngomoya. I won't go out that door until somebody touches me and say come here. I've got something to buy for you. Khona into engifuna ukukuthengela yona. It's possible. Uyabona ngengqondo yomuntu ngathi akuzwakali ne? Ayikho lento ukhona umuntu ongamana ngakwazi amana kezele into nje ayikho. Hayi lo mfundisi ayikho lento ayikhulumayo. Abantu abasenjalo. Trust me, I know. Themba mina I'm ngiyazi. not talking history or Angikhulumi- I talk it personally from me. Ngikhuluma into I engiyaziyo. know. Ngiyazi. I personalize that one. I know Ngiyayazi le. what God can do to your life Ukuthi uNkulunkulu angenzani by empilweni maintaining yakho. the presence of God, Ngokunakekela nje ubukhona maintaining the bukaNkulunkulu. Holy Spirit, Unakekela umoya oyingcwele. removing the old heart. Ususa inhliziyo endala. Lepichiza izinto emosha izinto. Inhliziyo yokumosha. I know that. I will multiply Izophinda phinda. because you've got a new heart, a new spirit. Ngoba unenhliziyo entsha nomoya omusha. Finish? I will multiply the fruit of the tree and the produce of the field, Aniyo multiply, aniyo chala. Aniyo sebeza, niyo multiply. Akuyoziphinda phinda nje. God, so that you will not suffer again from the disgrace of famine among the nations. Pinda. So with an old heart, they were suffering. They were Bekunenhlupheko. put in disgrace Bebasehlazweni. because they didn't have what? The Holy Spirit. Ngoba bengenawo umoya oyingcwele. Uthi angeke ngibe nohlazo futhi. Manje ngisusa ini ilishe ngiletha ini inhliziyo yenyama nomoya omusha. Uzokuprevent ukuthi ungasuffer again. Uzokuvikela ukuthi ungaphindi uhlupheke. If he says you will not suffer again, it means you won't fall Kusho ukuthi angeke usawa again. futhi. Ubuyele kusweleni.
Meaning God will not bless you and later ubanjwe yi-poverty again. uNkulunkulu angeke akubusise bese uphinde ubuyela futhi God will not uhlupheke. give you a job and then you lose it again. Angeke akunikeze umsebenzi bese uphinde uyakulahlekela futhi. If the Holy Spirit lives in you, Uma nje umoya oyingcwele uphila kuwe within your heart, nenhliziyo entsha, God will take care of you. uNkulunkulu uzokunakekela. God, I will multiply the fruit of the tree and the produce of the field, so that you will not suffer again from the disgrace of famine among the nations. amongst the nations, should be Ezizweni. God, Verse 31. Then you will remember clearly your own evil ways and your deeds that were not good. And you will load yourselves in your own sight for your sins and for your outrageous atrocities. Verse 32. I am not doing this for your sake, says the Lord God. Let that be known to you. I'm not doing this for you. Angenzeli nina, My spirit moya wami. is in you. Angenzeli nina. But umoya wami ukini. So angenzeli nina, ngenzeli umoya wami uyofaka kini. If you want to be truly blessed, carry the Holy Spirit successfully so. Uma ufuna ukubusiseka ngokweqiniso, phatha nje umoya oyingcwele If you want to uphumelele know konke. what is a blessing, Uma ufuna ukusazi ukuthi yini carry the isibusiso, Holy Spirit. phatha nje umoya oyingcwele. You will be truly blessed. Uzobusiseka ngempela. You will be truly healed, delivered, everything when you carry the Konke. Holy Spirit. Uma uphethe nje umoya oyingcwele. God, I am not doing this for your sake, says the Lord God. Let that be known to you. Be ashamed and humiliated for your wicked ways, O house of Israel. Verse 33. Thus says the Lord God, on the day that I cleanse you from all your sins, on the day that I cleanse you from all your sins, Ngalelanga nganihlanza ngalo izono zenu zonke. I will also cause the cities of Israel to be inhabited. hey, when you are clean, Uma uhlanzekile, I'll cause the cities of Israel to be Zoyenza amadolobha inhabited. ase-Israel. Should not Ukuthi even niwathole. the cities. amadolobha Because you akhona, are clean. ngoba nihlanzekile. God, And the runs will be rebuilt. Verse 34. and their ruins will be rebuilt. Okumoshekile noma okudiliziwe kuzophinde kwakhiwe kabusha. Ah, man, come on. This is simple, bazalwane. Okumoshekile kuzophinde kwenzeni? Ngoba niphethe yini inhliziyo esha, umoya osha. Nanibuyele eIsrael, nalokho bekubhidlikile kuyowakhela. Uyabona ukuthi lula njani? No, you won't come to church without seeking the Holy Spirit. Uzohamba unjalo ubhidlike njalo. Uzohamba njalo usabhidlike njalo because umoya ingcwele kumele ukuncede ukuthi kwakheke yonke into ebhidlikile ukuthi uphathe phakathi kwakho. You get the mystery now? That's why uSathane enza sure ukuthi wena kumele uqhube umoya ingcwele every day. Uyazi ukuthi nawungabamba so, this person is blessed. So wenza sure ukuthi every day fumble. Bheda, phambuka. Every day yenza into ephuma endleleni. Eish. The more you enter, you are robbing yourself of the blessings. Uzincisha izibusiso ke mawuphambuka.